Awu Lazaro. Awu sorry mfowethu, sorry. Uyazi kunevideo la engiyenza izolo ngiphendula uMambovu. Kwase kungena igama lakho ngephutha. Kungena igama lakho laphana ngemistake. Ngithi ngiyayiphuthuma ngithi ngiyayidelete leyo video. Ngathola ukuthi eyiseyihambe kakhulu. Ngiyayibona laphana kuMalusi TV. Should bayi-download fast yahamba le video le. Inegama lakho laphana ngo-wrong mfowethu. Sorry kulo ndawo, sorry. Kahle umuntu ebengiqonda ukumbiza lapha uZakewu. Hayi uLazaro, uZakewu bengiqonda ukumbiza kuleya video. Uyabona? So wena Lazaro mfowethu ngiyakwazi uyinsizwa wena, uyinsizwa nje, uyinsizwa wena. Uyinsizwa nje ngiyakwazi Lazaro. Insha ebengiyibiza lapha uZakewu sekuwukuthi ke lamagameni unane athi awafana manje aseBhayibhelini omabili futhi lapha eBhayibhelini asencwadini eyodwa omabili. Uyabona? Omabili lapha encwadini kaMateyu lamagameni uLazaro noZakewu. So mangithi ngibiza uZakewu kwenzeka imistake lapha kwabizeka uLazaro. Uyabona? So ngithi nje mfowethu sorry Lazaro. Ile nkonkoni lethi mayikhuluma ipheceza iphimbo njengesifebe le ekuthiwa uZakewu le ebengiqonda ukuyibiza la uZakewu lo othi mayikhuluma apheceza iphimbo njengonondindwa athi good morning sanibonani ubufebe nje kade indaba yalonto leyo uthi uyinsizwa ulo upheceza ivoice sanibonani uhlulwa yini ukuthi sanibonani uhlulwa yini sanibonani ubufebe ubunkonkoni leyo nto leyo kade ngimelene nalo shit loyo ukuthi sayibonani fuck indaba yakho naZakewu fuck. Uyabona? Nale njalena ekuthiwa usizwe Mdlalose nangulo ocula amasimba laphana elokhuzeni. Lo cula amasimba laphana awazi noma izangoma lento awazi noma yini ingoma zamaXhosa ethi gudu amasimba aqede lapho shanda labasana msunu wengoma ayikho lento awuyicula ingakho waprofethwa amasimba enyanga zakutshela ukuthi uzohlukanisa unyaka yini ongahlukanisa unyaka kula amasimba engoma leyanto leyo wayekhiphile wona Sizwe Mdlalose. Uyabona? Lento yakho nje yobunkonkoni ukuthi wena njalo la kuTikTok ubalisa ngonyoko njalo nje wena kancane minuma ngiyomela nasemathuneni foseke uthi uyinsizwa ulo ubalisa ngonyoko la kuTikTok uyasidakela uyasinyela ubufebe nje yonke lonto leyo. Uyabona? Ngoba nje nathi sizinsizwa nje sizalwa yiba abafazi. Uyabona? Sizalwa yiba abafazi oma bethu babe strong kuyimbokodo kodwa ngeke usizwe sihambe sihewula lana sihambe sihayiza la ko TikTok sikhuluma ngoma sikhala ngoma minuma foseke indaba yakho kwanje. Uyabona? Lento yakho ukuthi uyinkonkoni kodwa ubhizi udla amantombazane ngokucashisa ukuba inkonkoni fuseke nje indaba yakho. Uyabona? Ingane esondela kuwe zithi uyisitabane mazithi ziyafika kanti uphethe into ecijile uyisitabane wena fuseke indaba yakho. Nihlangene nalenja le ekuthiwa uMambovu. Nihlangene nayo nale nkonkone ekuthiwa uZakewu. Nihlangene lapho ukuthi hlaselana uThamara. Ngeke nize nilunge. Inkinga ukuthi uThamari usuke wamela iqiniso manje mayimela iqiniso useqembini lami. Mayimele nje iqiniso uThamari useqembini lami futhi ngeke ke nimenze lutho. Salani nje seniyeka vele seyifikile indaba kimi ngeke nisalunga kakhulu bafana bami. Hlanganani lapho nibe izinkonkoni nezifebe niba amadusha lapho nithi nizohlasela lengane nibone ukuthi nizolunga na.
ya uThamari sicheme naye udede, uThamari simi naye udede. uThamari akasho ukuthi oma bengane abalahlwe, oma bengane oSathane. uthi uThamari ubufebe oqhubeka nabo sewuzele. uthi gede indaba yaleyo nto leyo. uThamara umelene nobufebe. uThamara akasho ukuthi amantombazane mabi lawa aqomilana amadoda, akasho ukuthi futhi amantombazane angenzelwa lutho. uThamari ukhuza ubufebe, ukhuza ubunja obenziwa